Okay. Sivakashile namhlanje before ngichaze ngokuvakasha igama lami ngingutatashi wale kwelika banana ngithe ake ngivakashe ngithathe ithuba nje thathe isikhashana sami ngivakashe ngiyele kwaMhlaba yalingana kwaMhlaba yalingana laphana kunodokotela okhona obizwa 2+2 ngihlezi nayo ke insizwa lapha bathi ingiyakwaSibiya umiliyoni ake ubingelele dokotela kunento engifuna sicaciselane ngayo engizwa beyisho engakabi nesiqiniseko sayo ingakho ngithiya ngithathe isikhathi ngikuvakashele. Okay, sabingelele emhlabeni, sabingelele isizwe, sibingelele bonke abasibukele ngalesikhathi. Cha, kulungile usungitholile ke ngikhona. Amen. Yeah. Sebengilele udokotela ake ngachitha isikhathi ake ngivele ngingene endabeni. Kunale ndaba lekhona le ndaba le yokuthwala dokotela. Yokuthwala umuntu uthi uyathwala uthwala ngenyoka sike sabona ko TV lapha ko skandali mangabe ngifuna izinto zami ihambe kahle or ngibe nemali umyeni wami angithande ngilande lento okuthiwa isithwalo sike sayibona iyenzeka sayibona ihamba lento lena sathi siyabona sahluleka lapha yana usisehluleka lapha esithwaleni sakhe sagcina singaqondi kahle ukuthi thina abantu besifazane uma singena kulomkhakha siyahluleka uma ngabe sihluleka yini esihlulayo mhlawumbe udokotela ngeke sichazele. Ngiyabonga. Uyabona ngani yami ngizokubekela kanje ukuthwala kukhona ukuthwala kuyaphila. Lezi zinto zihamba bese ziba kabili. Kukhona ukuthi uyathwala bese uyahluleka. Kukhona ukuthi ngithwale bese ngiyahluleka. Kukhona impela uyimisele nje ukuthi cha ngiyothwala. Mase ufike ekuthwaleni usuyahluleka. Izinto ezikwenza ukuthi uhluleke ekuthwaleni. 1, kuyaba ukungabi nesibindi. Kuyaba ukungabi nesibindi. Ngoba izinto ezenzeka lapha na isuke ungasacontrol isuke ungasekhona ukudlala. Sesokudinga isibindi wena ukuthi ngempela lento othi uyayifuna ngena kuyo ngenkani uyenze. Kukhona ukuthwala kuyaphila. Nabesifazane bamukelekile ukuthi bangathwala. Baningi nje bathwele siyabazi. Baningi siyabathwalisa kodwa ngesibabizi. Baningi ukuthwala kuyaphila. Ukuthwala kubalekile. Into ekhona. Ekhona nje dokotela nje ngamanje nje mangathi ngithwalisa nje dokotela ngamthwalisa ngifuna ukuzimvika. Yeah, cha. Singakuxoxa kuqala singaxoxa. Yazi ukuthi indaba isalapha. Indaba isala ekuthenini akufuni bese ngikuthwalisa bese uyehluleka ngoba kahle ake sibe kanje uma uke wathwala wehluleka usuku usufanele ukuthi wena ngabe kuhlanyisa ikhanda noma ngiyakubulala. Okay. Uma uke wahlula ukuthwala kufanele ngibone into eyodwa engenza kuwe ugcina uphanjanela umqondo ukuze ungeke ukwazi ukukhuluma kubantu ukuthi ngibuya kwaDokotela 2+2 ngithi ngiyothwala asengahluleka. Ngifuna ukuzwa ke kodwa kakhulu dokotela ukuthi ke thina abantu besifazane siyakwazi ukuthwala. Bakhona nabanye abantu besifazane abanaso lesi sibindi ngoba uthi kumele ukuthi ube nesibindi ukuze ungahluleki. Ngifuna ukuzwa ukuthi ke iyenzeka into ekanjalo ukuthi impela umuntu wesifazane khona impela unesibindi othwalayo aphume naye inyoka abaphunywa nenyoka. Wamnandi umbuzo wakho sisi. Yazi lento ake ngiphendule iqondo. Bakhona besifazana abafikayo la ekhaya. Futhi basizakala ngani ngoba banesibindi kakhulu ukudlula amadoda. Ikakhulukazi ukuthi ayibona abantu besifazane abangena kakhulu la ekhaya bazothatha izinto ezisindayo. Ngoba abantu besifazane kunabantu abangafuni ukulokho belandela umuntu empilweni. Abafuna ukuba nezinto zabo. Abantu besifazane basithatha kanye isinqumo. Siyabenzisa abanye bahluleka abanye baphumelela. Wonke umuntu wesifazane wamukelekile ukuthi athwale siyabathwalisa abe nezinto zakhe umuntu angalokho edependele komunye umuntu ngoba ukuthwala kuyaphila futhi kuyaguqula impilo. Kuguqula ngempela impilo yomuntu. Kakhulu. Manje ke dokotela mangabe sekufika kulento leyo ukuthi usengithwalile ngabona impilo ihamba kahle. Mase kuvele kuphinde kushabalale. Kwenzeka kanjani lapho ngoba siyabona lapha masibuyele emuva kuyisophi lapha yana sekushabalele kwentombazane ibithwalile inyoka isiphindele emuva ngabe kusuke kuyinyoka yangempela asasiphindele emuva siyahlupheka sibuyele emgwaqeni
sekwenzakaleni lapha? Kusuke lento nihluleke ekuqaleni monodokotela wakho kuyikhuluma. Lento sekufanele nikhulume ukuthi uthwala ngayiphi indlela kanjani. Ukuthala kwehlukene. Futhi nodokotela xoxani ungajabulela ukuthwala. Qala uhlala ufike uxoxe kudokotela nixoxe bese ubuyele emuva usuhlelile uzoyithatha lento. Ngoba manje lento uzogcina uthatha into wrong egcineni lento izohamba bese yakushiya iphelele egalanti kushiya. Thatha isithwalo esihle. Hayi lesithwalo esihle dokotela. Kunesithwalo esihle nesibi phela. Ngakuphulu ulimi dokotela ukhona umuntu ongavela athi ufika uzothwala avela afuna isithwalo esibi ngoba sonke sofuna isithwalo esihle. Iyenzeka into kanjalo. Iyenzeka. Isizathu ukuthi isithwalo esihle sinamandla kakhulu. Kodwa esihle. Kodwa ngeke sidlule isithwalo esimbi. Esihle sinamandla kakhulu. Kodwa futhi asidluli esibi. Asidluli. Kodwa dokotela akekho umuntu engicabanga ukuthi engafika ezofuna isithwalo esibi. Bayasithatha isithwalo esibi. Isithwalo esibi asike ngikhazi. Isithwalo esibi ngani ngoba ama sacrifice akhona yakhalisa. Yingani ngoba sona sinamandla kakhulu okudlula izithwalo zasemhlabeni jikelele. Uma uthwale ngesithwalo esibi kuthi kukhalwe ekhaya uphumelela wena umoshe emndenini kunjeya sithi isithwalo esibi ngoba impumelelo yakho ithinta inyembezi kakhulu kanti ngapha esithwaleni esihle akukhali umuntu kunalokho emndenini bakhuleka kuwe ke afuthi kakhulu ngoba usukuthwala isithwalo esihle. Hayi ngiyakuzwa dokotela ngiyakuzwa dokotela sesikhulumile ngesithwalo ngicabanga ukuthi ke sesizwile kwabesifazana ukuthi isithwalo kuthiwa it is powerful ekulandeni ithwalo usho njalo dokotela angasilandi kodwa mina kodwa udokotela uthi nje it is powerful kuhle ukuthi kodwa ke enga-advise ngakho abantu kakhulu besifazane ukuthi kuhle ukuthi ngaphambi ukuthi uthathe into buza uma ngilandela udokotela uthi udokotela kuhle uhlala phansi nodokotela wakho nixoxisane ukuthi ikuphi okuhle ikuphi okubi. Kuhle ke uhlala phansi nodokotela nixoxe akutshele ukuthi thatha nakho right thatha nakho wrong. Siyabonga dokotela ukuthi sibe nodokotela abanjengani abangasifihleli. Kubalekile. Yazi kubaleke ekuthenini uma mina uzogijima nje uhluphekile wena. Umuntu uma ehluphekile angenza noma yini ukuzaphila. Kunjalo. Manje ke mina ngithi angingathathi ngokuthi wena usungenza noma yini. Ngoba into ekuthiwa inoma yini emhlabeni ayikho. Manje kuphoqa ukuthi mina ngikuhlalise phansi ngikululeke uqala ngokomqondo. Manje kuba ngufake lapha yazi ngibalekelana. Ngibalekela ukuthi mase ngiqalile ngakuthwalisa noma ngikufaka la eJordan yalinganisa. Uma usuphuma la usuhlulekile vele usizohamba emhlabeni. Mhlawumbe phela ivike lodwa uphila sodlulile emhlabeni. Manje ngcono sikutshele kahle ungene usiwazi ukuthi hayi la mangena fanele ngibe newin noma kanjani noma ngisho ngabonani ekuthiwa ngihlabe ngomkhonto ngihlaba ngomkhonto Nkosi Jesu manje kufuneka into enjalo ukuthi la ngikululeka lendlela ukuthi uma ungene usungenile hayi kushuthi mina kangibizi angizi angitholakali ayisebonga dokotela sengathi ngingaba nabanye odokotela kakhulu ezweni lethu bengafunda isifundo sokuthi uma efuka umuntu ethu uzothatha ayikho noma yini mfundise umtshela ubuhle umtshela ububi uhlale naye phansi athi ebuya ezolanda leyo nto azoyilanda ngoba bazoyilanda ngeke sikuvile bazoyilanda kodwa ubumtshelile ukuze egcineni kosuku singakhali. Ayisiyabonga ke dokotela ngicabanga ukuthi okosuku besikuphethe okwesithwalo se-advisane kahle sithemba ukuthi bonke balalele kahle futhi nabalaleli nababukeli bazokuthokozela. Sibonga kakhulu niqhubeke njalo ningasuki kuningi okuzayo. Ngilandela intombi yakude le empangeni ithi hayi ifuna ukuzongibuza angazi ke noma uyayifuna yini le cha dokotela ngisi ngizocabanga okay kulungile siyabonga kakhulu nihlale ningasuki Dr. 2+2 channel siyabonga niqhubeke njalo siyabonga.